engingayisho kuyintombi eziyibonayo lento engiyishoyo neziyifila lento engiyishoyo ukuthi khumbula ukuthi ungeneleni entombini. Khumbula ukuthi why you took the decision ngaphakathi ukuthi entombini. Yes. ama-challenges esifacana nawo kungaba ukungathandani. Yes. Yeah, ukungathandani ne-favoritism kakhulu because ungaba nothando lweyintombi but mabangakubonisi uthando into leyo iyaphela kuwe ngaphakathi, yabo. And then i-favoritism uyibona ngathi uyagqilazeka, ufile sad nawe uyeke. Sikubingelele ngaso lesikhathi njengeMthombeni Media. Namhlanje sikhuluma nobani, sikuphi, kwenzakalani? Sanibonani, igama lami uNombuso Mhlongo. Abangaziyo ke bangibiza ngoBlondi. Sise Soweto. Angiyazi le ndawo kahle because angiphumi la eJozi, mina ngiphuma eSprings eNcwadi. Yes. But ngiyazi ukuthi sise Orlando khona eSoweto. Yes. We're at the community hall eCampini. Alright. Sisacela ukubuza ukuthi ngakolwakho uhlangothi as umuntu wesifazane oyintombi, ama-challenges osuke ubhekene nawo ezintombi affecta kanjani noma ni-affecta kanjani, bese ngakolunye uhlangothi nikwazi ukuthi niwahendlisha kanjani ezintombi noma as wena individually, mhlambe ngaba we-social media, mhlambe isemphakathini. Okay. Ama-challenges esibhekana nawo most of all ngicela ukusho ngaphakathi entombini. Yes. Ama-challenges esifacana nawo kungaba ukungathandani. Yes. Yeah, ukungathandani ne-favoritism kakhulu because ungaba nothando lweyintombi but mabangakubonisi uthando into leyo iyaphela kuwe ngaphakathi, yabo. And then i-favoritism uyibona ngathi uyagqilazeka, ufile sad nawe uyeke. But into engingayisho kuyintombi eziyibonayo lento engiyishoyo neziyifila lento engiyishoyo ukuthi khumbula ukuthi ungeneleni entombini. Yes. Khumbula ukuthi why you took the decision ukuthi ufuna ukuba yintombi. Unga-affectwa izinto eziyenzakalayo, wena uthando lwakho lolu elivele ngaphakathi makube yilo elikumotivateayo ukuthi uqhubeke ngobuntombi bakho, nanoma bangathini ngawe, nanoma ungafiliswa kanjani entombini, but uqhubeke uziphathe because into esuka kuwe enhlizweni. Yes. Ngitholile la ukuthi usevasithi. Wenza kanjani ukuthi uthi usevasithi? Uchazele mhlawumbe umuntu ongazi ukuthi futhi wenza ini, bese singena kulo mbuzo ukuthi wenza kanjani ukubhekana nengcindezi yakhona ke esikoleni. I-pressure iningi mangabe i-pressure izinkulumo ezikhona njengoba niziyintombi, abantu abaningi abasha mhlawumbe bezintombi ukuthi baphuka khona evasithi. Wena izintombi ekhulayo noma ekulesigaba ekusona, wenza kanjani ukuthi ukwazi ubona umuntu wesifazane uyena esaseyintombi kuze kube manje? Okay, mina esikoleni ngenza i-management assistant. Yes. And then this is my second year doing it, and I can say ukuthi ama-challenges maningi, like especially umuntu ophuma endlini la khona umamakho bekakuvalela kakhulu khona because asab. Ama-challenges owafaceayo maningi, i-influence yiningi. But as uSisithando bekashilo, uSisibhuji bayakutshela ukuthi kuyagijinywa la, wena uhamba slow, you understand? Yes. Into engayisho ukuthi ebantwini ungazikhohlwa ukuthi ubani, ungazikhohlwa ukuthi uphuma kuphi, and ungazikhohlwa ukuthi nokuthi uzeleni esikolweni, you understand? Because Yes. that motivates you ukuthi uqhubeke nanoma bangathi uslow, kuyagijinywa la ngaphandle, but ngoba uyazazi ukuthi mina ngithe ngifuna ukufika la ngalesikhathi lesi, yabo. Yes. Uzofika. Alright, siyabonga kakhulu. Amazwi mhlawumbe ongawadlulisa kumuntu omusha ke obukele njengamanje, inyanga abantu abasha siyayivala umcimbi wezintombi enyangeni yokugcina, ungathini kumuntu omusha okumkhuthaza noma ukumbuyisa ithemba general? Ngasho ukuthi Ntombi, ungazikhohlwa ukuthi ubani, ungazikhohlwa ukuthi uphumaphi, and ungazikhohlwa nokuthi ufunani empilweni. As uSisithando ashilo athi sithande wena, ngokuzithanda kwakho wena uyakhona nokuthi ungazivumi ezinye izinto ezikuyehlakalelayo empilweni, uzithuze wena, uthandwe wena. Ungazikhohlwa ukuthi ubani, ungazikhohlwa ukuthi uphuma kuphi, ungazikhohlwa nokuthi ufuna ini empilweni. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Uthe iqembu ophuma kulo noma igroup yiphi? Umthombo wezimbali waseSprings eSoweto State. Siyabonga kakhulu sisesikhathi sakho. Ngiyabonga. Yebo.